oyona nto ebengifuna ukuyikhuluma ukuthi lo Jesu wayeze ukuzohlanganisa lezi zindlu ukuthi zibuyele zibe indlu eyodwa. Ngithe umsebenzi omunye wenkosana ukubheka umthetho womndeni. uJesu ma efika evuselela umthetho wayenza umsebenzi oqondene nompristi ongafanele ukuba uqondene naye, kodwa-ke wayiwenza. Ngobani? Mhlawumbe nesizathu sokuthi abapristi base behlukile kwabona ngaleso sikhathi. Isikhathi esiningi abapristi base kusukela lesikhathi samaRoma abehlukile. Cha, kusukela esikhathini samaGreki babehlukile, kuye kwesamaRoma bahluka kakhulu. Manje-ke wayenalo ngoba phela umthetho kakade owenzeka kubo wesibongo sakhe. Kodwa into yakhe ingakho uma kufika unkosikazi yaseKhanani uthi cha, ngenze ngithandazele mina. Angizele abanye kodwa ngizele izimvu ezilahlekileyo zendlu ka-Israyeli. Ngizohlanganisa u-Israyeli. Uma uJesu incwadi ezenza, uma uJesu esezonyukela ezulwini, khona umbuzo obuzwa abafundi bakhe ohambisana nalento engishoyo ngithi wayezoyenza entabeni. Incwadi ezenzo incwadi kaYezenzo isahluko sokuqala ingesi lokuqala kuya kwelika-9. Uyivulile? Undaba incwadi yokuqala verse 2. Kwaze kwaba lusuku akhushulwa ngalo esebayalile ngomoya ongcwele abapostoli ayebakhethile, waziveza kubo ephilile emva kokuhlupheka kwakhe ngobufakazi obuningi. Wabonwa yibo izinsuku ezingama40 ekhuluma ngezombuso kaNkulunkulu. Kwathi ehlangene nabo wabayala ngokuthi ningamuki eJerusalema, kodwa nihlalele isethembiso sikayise enasizwa ngami, ngokuba uJohane wayebhaphathisa ngamanzi, kepha nina nizakubhaphathizwa ngomoya. Nizakubhaphathizwa ngomoya ongcwele kungadluli izinsuku eziningi. Khona labo ababebuthene bambuza bathi, Nkosi, usawubuyisela umbuso ku-Israyeli ngalesi sikhathi na? Awuphinde futhi. Khona lapho bebuthene bambuza bathi, Nkosi, usawubuyisela umbuso ka-Israyeli ngalesi sikhathi na? Analapho abafundi laba bakaJesu usezonyukela ezulwini bayabona ukuthi ungathi khona into engenzekile la. Amazwi akhe okugcina wakhe utho ngaleyo sebeyabuza ukuthi, Nkosi, lembala usayobuyisela yini umbuso ka-Israyeli na? Ngoba phela naku seyanyuka manje uyezulwini kodwa base ngaphansi kombuso wamaRoma. Ukuthi umsebenzi wakhe lo engikhuluma ngawo ayezokwenza babona akawenzile, sebeyambuza ukuthi
Lisazokwenzeka yini uma ekhuluma ngokuthi hlalani eJerusalema nilindele isethembiso sikayihlo? Ufunda la, hlalani eJerusalema kunjani? Nilindele isethembiso sikayise enasizwa ngami. Enasizwa ngami kube ngokuba uJohane wayebabhabhadisa ngamanzi, kepha nina nizakubhabhadiswa ngomoya ongcwele. Yilapho kasebebuza khona ukuthi ngaleso sikhathi kobe sekubuya-ke umbuso ka-Israyeli na, ngoba phela sonke lesi sikhathi uJesu ekhona iminyaka emithathu phakathi kwabo akuzange kwenzeke. Kanti kuzokwenzeka nini lento ababeyithengiselwe? Ngoba ukufika kwengelosi ikhulume noMaria, abantu laba abebehleli belindele ukuthi kuzofika uMesiya, kuzofika umsindisi ozobakhulula esandleni sezitha zabo. uNkulunkulu yokuye bakhumbule noma wayebafakazi kuzobuya baqoqe babe isizwe sonke. Manje-ke ma uJesu abaningi ngesikhathi uJesu efika ethi inkosi yabaJuda banamathela kuye ngalokho. Banamathela kuye ngalokho ngoba baningi ukuthi kuzofika isikhathi sokuthi kuqale lezi zizwe ihlanganiswe. Uma esethumela khona incwadi la athumela khona abawu-77 uyabayala ukuthi hambani ningene kuphela eyindlini zabantwana bakwa-Israyeli. Uyabona? Abantwana-ke bakwa-Israyeli bamchitha-ke abangamemukela njengenkosi yabo nomsindisi wabo. Umsindisi wabo, leli gama lethi umsindisi selithathwe laphendulwa, ugcina ungasazi ukuthi kukhulunywa ngani. Umsindisi wabo kukuphi? Umsindisi wabo embusweni wamaRoma ababe ngaphansi kwencindezi yabo. Sebeyabuza-ke laba ngalesikhathi sokugcina uJesu sezodlukela ezulwini. Phinda umbuzo abawubuzayo. Nkosi, usawubuyisela umbuso ka-Israyeli ngalesi sikhathi na? Impendulo yakhe ithini? Wathi kubo, akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu uBaba akumisele ngamandla akhe, kodwa nizakwemukeliswa amandla omoya ongcwele osefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Buka indaba ayibhalayo. Khona into engifuna ukuyisho ngazo. Zibale lezi ndaba athi bazoba ofakazi kuzo. Nizoba ofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Samaria. iJerusalema umuzi oseJudiya. iSamariya kukhona obani? Obani abaseSamariya? Cha, ukhuluma nje phakamisile. Khona obani? Israel. Khona uIsrael, khona lezi zizwe ezishumi. La khona lezi zizwe ezimbili. Nizoba ofakazi bami kulezi ndawo kuze kube sekugcineni komhlaba, kuze kube sekupheleni kwezwe. Hayi ngokubanzi kwezwe, cha, kuze kufike kuphela kwesikhathi somhlaba nizoba ofakazi bami kulezi ndawo. Akawuphenduli umbuzo abawubuzayo.